hlezi kuyintokozo ngendlela emangalisayo ukuthi ngabe lizwi laJesu wena elalo ebandleni lakhe libe ngokuqonda ukuthi lelizwi lingelakhe labantu bangabakhe. Ukuqonda ukuthi umsebenzi wami akubona ukuthi ngiguqule inhliziyo yamuntu ohlela phansi. Umsebenzi wami akubona ukuthi ngiguqule isimo sanoma ngangibani laphansi. Kodwa mina okwami is to herald the good news. Okwami ukuthi ngimemezele lizwi ukuthi abantu bayaphenduka, abantu abaphenduka, abantu bayaguquka, abantu abaguquka. Umsebenzi kaMoya Oyingcwele lo. Mina okwami ukuthi angimemezele ngokuthembeka, ngimemezele ngingalahlwa ukulondeza lento engiyishoyo, ngimemezele ngokukholwa, ngimemezele ngamandla kaMoya Oyingcwele. Senze njalo bazalwane, sivulele izwi incwadi yaMateyu chapter number 1. So funda verse number 18 to verse number 25. Baba wethu sezulwini, siyasondela futhi uNkulunkulu kuwe. Siqonda uNkulunkulu ngaphandle kokuthi sondliwe nguwe, akekho omunye ongasondla. Singawezwa uNkulunkulu amezwi ey'ndlebeni zethu angabi yisinkwa. Singawezwa uNkulunkulu amazwi angabi ngumthombo ophilayo. Wena wedwa ukwazi ukuguqula naleli zwi, likulungele ukufundisa, likulungele ukuqondisa, likulungele ukuyala, likulungele uNkulunkulu ukukhulisa nalibandla. Ngakho siyakunxusa Moya kaNkulunkulu ehlela phezu kwethu, ekulaleleni naleli zwi lakho lesiyasebenza uNkulunkulu. Senze sifane nomfowethu omdala onguKristu ohleli ezulwini esandleni sokunene sikaNkulunkulu. Baba, usisa ukufunda kwelizwi lakho manje kuze kube phakade. Amen. Matthew chapter number 1 verse number 18 to 25. Verse 18. Ngesihloko sithi ukuzalwa kukaJesu. Verse 18. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje. Unina uMaria esemiselwe uJosefa bengakahlangani, wafunyanwa ekhulelwe ngoMoya oNgcwele. Kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo, engathandi ukumthela ihlazo, wayefuna ukumlahla ngasese. Esazindla ngalokho, bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi, Josefa ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMaria umkakho, ngokuba lokho akukhulelweyo kunguMoya oNgcwele. Uza kuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi nguJesu, ngokuba nguyena oya kusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Lokhu konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa yiNkosi ngomprofeti ukuthi, bheka intombi yakukhulelwa izale indodana, bakuyiqamba igama lokuthi Immanuel, okungukuthi ngokuhunyushwa uNkulunkulu unathi. uJosefa esevukile ebuthongweni, wenza njengalokho imiyalile ingelosi yenkosi, wamthatha umkakhe. Akaze aya kuye, waze wazibula ngendodana, wayiqamba igama lokuthi uJesu. uNkulunkulu umusa. Haleluya. Matthew, abafundile bazothi this is the gospel of gospels. Mekeloba uMateyu ebhala, taking the opportunity abhala about the account empilo yaJesu Kristu, ebhalela ukuthi abantu abakhona ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. Ngoba mawufunda uMateyu chapter number 22, bayabuza abaFarisi bathi indodana kabani lena? Nabebuza ukuthi uyindodana kabani, umbuzo loyo efune sonke siyibuza wona lowo mbuzo loyo
sibe nempendulo yawo lowo mbuzo lo. La siqala khona, chapter number 1, the book of the genealogy of Jesus Christ. Nakebhala uMateyu uthi sibhalela ngomlando wokuzalwa kwabani kwaJesu, ongayena uJesu nje kuphela, onguKristu. Beke sisuka ebhala uthi akayena nje uJesu oJesu babe baningi ezweni, kodwa lona uthi onguKristu, who is the Messiah, the awaited King. Lo Kristu abaprofetha ngayo mandulo, wathiwa kuzoba nenkosi ezofika, unqubelo kaJesu. This is the King that was spoken about. This is the Redeemer that was spoken about. Umsindiso wakhulunywa ngaye. Ngibo bonke oDavide, oSolomon, nawo onke abehluleli babeyinkomba, bayizithombe sento ezayo. So uthi Mateyu sesifikile isikhathi, sesivuthwe isikhathi. Manje sengizonitshela ngaye lo Mesiya abeloku kusukela kuGenesis unyuka ngayo nabaprofeti abancane kuyofika koZakaria beloku bememezela ngaye, beyibuka lento njengento ekude ukuthi iyeza, njengoba bathena bephuma eGibhithe, banase bephumile eGibhithe bedla iPhasika, babenimezelela umuzo zayo. Lo muzi kwakunguJesu, engayena uJesu nje kuphela, wayeKristu. Bebalindelanga nje izwe laka-Israyeli nobisi nako konke bekhona khona, kodwa phakathi enhlizweni zabo bebazi ukuthi ukhona u-Israyeli ongumHebheru wamaHebheru, ukhona u-Israyeli oyinhlumelo kaDavide, ukhona umHebheru wamaHebheru ongumlanga lokulunga, ukhona umHebheru wamaHebheru oyinkosi yamakhosi, oyinkosi yaseSalem, ongunguye yena, onguye elindelwe, onguye akhuluma ngayo uNkulunkulu esimini yase-Edeni, wathi inzalo yalawesifazane iyokhoboza ikhanda
generation. Uthi uyafika ungena nabantu asinawo umuzi. Athi uyafika nakunkosi Herod athi ayibulale zonke izingane. Bekungekho lebekelindele. That is the story of the gospel. Ngoba sikusele ekhaleni ensimini yaseEden. Akekho lebekelindele. Mhlawumbe noma mezela atasakhe nomkhumbi. Akekho lebekelindele. Mhlawumbe udlu hlaba ngokudabuka komusa. Akekho lebekelindele. It's the story of the gospel. Ayibulala inkosi yamakhosi akekho lebekelindele. Sikhululela uBaraba noma sikhuluma uJesu akabulawe. Nobody was expecting kanjalo nokubuya kwenkosi. Akekho ozokwazi khona nomzuzu ukuthi uyobona. Naku uzalwa kwehlukile. Lawa amavesi aqukethe a lot of treasures. Anamagugu amangalisayo mhla sibhala ngendlela ebhala ngayo uMateyu. Kufanele sibuke awu-5. Sobuka awu-4 ngoba nginaso isikhathi sesihambile. Number 1, his conception was unique. Naku kwakheka kwana lihlwili esuswini Samaria was unique. Kwakungafani ukwakheka kwawonke amahlwili ake abakhona. Kwakungafani. It was unique. Ngayiphi indlela? Verse number 18. Amen. 18. Salwa kukaJesu Kristu kwanje. Unina uMaria esemisele uJosefa bengakahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngumoya ongcwele. Wafunyanwa ekhulelwe ngani bazalwane? Umoya ongcwele. Masifunda ngenhlobo eziyishumi. Nganda ngababanzi ngokuchaza umshado kaIsrael. Sebeqedile with the legal obligation manje. Bazali behlangene bevumelene. A contract has been signed. Kodwa isuku lodila lafika. Usamisele his engagement phase. Besamisele kanjalo. Uthi uMateyu bese lindele engakahlangani nendoda. Shothi uMaria wayeyintombi. Elozulu lithi intombi. Intombi ngaba umuntu osodibene nendoda, angaba umuntu ongadibana nendoda. Bonke nesikhuluma ngolimi lethu sithi bayini intombi. Kodwa manje ngabe bekumusha ezulwini abanayo igama abasebenzisa. Lelizwi beke ngisho uMateyu usho ukuthi lona she was a virgin engakabe hlangana nendoda, but yet esibelethweni sakhe unyakaza umuntu esibelethweni sakhe. Esibelethweni sakhe kunento ekhulayo that is there supernaturally engekho semvelweni kodwa yenzeke emvelweni. Nayi conception yayihlukile. Abanye bayihlela ukuthi silindele ukuthi isiconceive yini. Maria wayengalindele. There was no invitation to Maria ukuthi lindela kuzokwenza into enje. Yafika ingelosi seyibemezele ubusiseke kwabesifazane bonke bakaIsrael. Because you have the privilege of conceiving the King of Kings. You have the privilege of conceiving the heavenly Son. You have the privilege of conceiving the prophesied Redeemer. Unumusa ngendlela ibanga emangalisayo la into eyenzekayo. Lithi uNkulunkulu engakahlangani nendoda wayithola enze njani bazalwane bekhulile. Nake yizwa nasisimemo wathi kuzowenzeka kanjani ngoba eqonda naye. Khuluma about a 13-year-old, a 12-year-old. Iyaqonda ukuthi akekho umuntu okhulelwe ngahlangana nendoda. Kube iphutha. Abanike ngezwe lamazwi lawo. Kube iphutha. A 13-year-old uNkulunkulu unikezele wisdom iyazi ukuthi akekho umuntu wesifazane okhulela ngahlangana nendoda.
nayibuza lenge uyakwenzeka kanjani. The Holy Spirit will overshadow you, will overcome you. Moya kaNkulunkulu will fall upon you. Athi bese fikile la ngaphakathi kuwe ukhulele. Wayelindele. Wabambelela kulamazwi. Bawalonda enhlizweni yakhe. Kwafika ihora nomzuzu yenzeka lento, it was unique. Yenzeka ngoba bonke abantu bevela ngokuhlangana kwendoda nomfazi, but this conception was unique. Nayi into eyenzeka la, Mateyu uyasitshela ngokwasenyameni ukuthi bezana kanje, belandelana kanje, belandelana kanje, belandelana kanje, belandelana kanje. Kodwa manje masekuzalwa uJesu ukhuluma nomsindaba naye, kudingeka iqanda, kube sekudingeka nani uze uthi kuzale umuntu. Siyakwazi lo, kodwa nakafuna ukuthi imbewu yayingeka, kudingekanga imbewu yendoda. Bonke nabezala Abraham, bonke nabazala David, kudingeka imbewu yendoda. Kodwa manje kudingekanga imbewu yendoda nowesifazane. Owesifazane wayefumana nembewu, angakabe nembewu. Genesis chapter number 3 verse number 15. Nakamtshela uNkulunkulu Satan adlalela ngelinye ilanga imbewu yowesifazane. Owesifazane angakabe nembewu. Bonke abesifazane banayo imbewu, kodwa imbewu yowesifazane iyawuthokoza ikhalele. It was prophesied. Wayikhuluma mandulo, wayiloba phansi uMose lento ngoba izwile. Kuthiwa uzoba nomuntu wesifazane ozoba nembewu. It was a unique day. Ufuna ishintshe namuhla ukuwa indaba yokuzalwa kaJesu wakho. Ngoba uNkulunkulu is talking izinto eziloaded kulento asuke ayisho. Ufuna nathi we must be in a spirit of anticipation. Silindele ukufika kwakhe. Angathi siyalindela abazalwa bethu enyameni. Kuba nezinto esihlelayo. But Israel was given an opportunity. Awuyihlele ngekokhambi kwasevela oJohana atilungisani indlela yethu. Phendukani umbuso kaNkulunkulu usondele. Belungisisa balungiselela ukuthi kukhona uzayo, kukhona umlindele. They were in a spirit of anticipation. Babelindele ukuthi kuyeza. Wazala, it was unique. Kodwa ufuna silandele nawo amazwi. Verse number 18. Verse 18. Zalwa kukaJesu uKristu kwaba nje. Unina uMaria esemiselwe uJosefu. Lalela unina uMaria. Akuthiwanga unina nobaba wakhe uJosefu. Ungalifunda lonke uyiqede ukusukela kuGenesis uyofika kuSam, akukho la kushiwo khona ukuthi Joseph was the father. And uNkulunkulu wenza deliberate lokho. Bonke amakhulunywa ngokuzalwa kaJesu kube uMaria yena yedwa. Kwafanele ukuthi azalwe unique ngalendlela lena, isizathu esibanga lokho, nani into ebanga lokho, ukuthi funeka athabathe inyama kuze akwazi ukuzwa yonke lento esiyizwayo, akwazi ukuba i-substitute yesono sethu, akwazi ukuthatha inyama yethu. Awukwazi ukuhlabela umuntu ngenkomo wazama zalo wasebenza, abazama ukuhlabela umuntu ngegazi lembuzi azama basebenza, kodwa kwakudingeka igazi lomuntu. It was supposed to be a substitute. Likazalwa ngokukaMaria abe senyameni, azalwe abe ngumuntu njengathi, kodwa endlule lapho his nature is double. Ungumuntu enguNkulunkulu at the same time. Hallelujah. Uzazokwazi ukumelana nalolu langa kaNkulunkulu mayelana nesono, ngoba inyama yomuntu ayikwazi ukumela. Jesus. He was supposed to be a substitute, azokwazi ukumela umuntu angene esikhaleni somuntu. But lapho uzala ngokukaMoya oyingcwele ngoba ufuna kuthabathe isimo sakhe. Nakazalwa just he never lost his dignity. Akazalwa lahlekela uNkulunkulu bakhe. Hallelujah. He continued waphila, waba ngumuntu njengami nawe. Yiko simbiza sithi ungumfowethu. Weqhubeka waba uNkulunkulu futhi. uNkulunkulu ekwenza ukuqukethela kuye ephila nako impilo yakhe yonke.
bakujeka ukuthi abe ngumuntu ekwazi ukuchitha igazi la njengoba nathi sinegazi aye esiphambanweni kodwa bengekwazi ukumelana nolaka kaNkulunkulu. He had to be a God to be able to withstand nalolaka kaNkulunkulu. That's how unique kwakungaye ngokuzalwa kwakhe. Kodwa ezalwa umuntu wesifazane wazaliwa amaqhawe namaqhawe okukholwa zwaliwe, but none has been born of the Holy Spirit. Lalela, mina nawe sizalwa okwendoda ngentando yendoda nomfazi kodwa sazala okwesibili ngokwentando kaMoya Oyingcwele. Sazala ngokwentando kaMoya Oyingcwele. It was unique. Siphindele futhi verse number 18. Zalwa kukaJesu Kristu kwaba nje. Unina uMaria esemiselwe uJosefa. Bengakahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngoMoya Ongcwele. Wafumana ekhulelwe ngoMoya onjani? Ongcwele. Umthetho uthini? Uthi umthetho kaIsrael once you are engaged nentombi niyalindwa unyaka wonke. Menisalindile ungamfumana ekhulelwe ungahlangananga naye. Angiyibeke kanje kaIsrael, Deuteronomy chapter number 22. Umuntu wesifazane ngakhulelwa engakashadi lithi ilizwi laNkulunkulu umkhandeni ngamatshe afe. It was an abomination phambi kaNkulunkulu, kwayisilengisi phambi kaNkulunkulu. Kodwa lalela ngokulukhulu kweinhliziyo zabantwana bakaIsrael uthi uMose mbhalele a certificate of divorce. Ohlukane ngenxa yobukhulu benhliziyo zani zabantwana bakaIsrael. Umshini uyayicabanga lento Josefa uthi angeke ihlazo elikanje kaIsrael ngiyawuthini. He had to confront the reality and its conception. Uthi ngiyawuthini into efana naleyo. Kodwa lelizwi laNkulunkulu lithi Joseph was a godly man, was a righteous man. Wayindoda enjani bazalwane? Elungile. Makuthiwa wayindoda elungile fana nokuthi wayefana nabo Simeon belindele uvela kwensindiso kaIsrael. Wathi nakayibamba ngezandla wathi izongayithatha umphefumulo wabo amehlo ami ayibonile insindiso kaIsrael. Lo mlungu abakhuluma ngako ilokhu lebefana noElizabeth mhlana ekhulelwa lilizwi laNkulunkulu wafunyana elungile. Yabo umlungu amloko wafunyana nabo Noah kuthiwa Noah wayindoda elungile. Yabo umlungu lebefana nobojina noboJakobe okathiwa Jakobe wayindoda enjani elungile eqotho futhi. He pondered this thing. Listen here with him. Amama Somalia, this is a godly woman who has a godly character. Izenzo zakhe ziyilento ayiyona yona. Izenzo zakhe ayiphambana nalento ayifumana enkosini. Yavela ingelosi elele. Waba nephupho lamaphupho. Waba nephupho engazange laba nabanye abantu. One day When
man wenu. Do not have the capacity to do so. Wethu. Verse number 21. Verse 21. Uzakuzala indodana. Uzakuzala indodana. Hayi ngizakuzala indodana. Wena wedwa Maria uzozala indodana. Wena wedwa uzokwenza njani? Akathi ngizozala indodana. It is not addressed to Joseph. Joseph is a benefactor of things that are heavenly bound. Uthola isibusiso sasingevela phezulu. Ngoba uhamba ngokukhona endleleni. Ngoba is a righteous man. Izibusiso ziyasehlele. Nakhulunywa ngesibusiso sa-Abraham. Isona sehlele uJoseph. Oh, indodana. Kodwa umuntu wesifazane, you will bear a child. Wena wedwa. Akala ngihlanganyela uJoseph obivele enkosini. Kodwa ukubambene nolungileyo. Ukubambene nolungileyo. Athamaka mekehla ekhanda la-Aaron ehla esitevini yebo kukhona yakhe. Kunabantu abakhathazelekayo ngaphansi kwakhe. Jesus. Verse 21. Uzakuzala indodana. Uyiqambe igama lokuthi uJesu. Ngokuba nguye oyakusindisa abantu Uzozala indodana. Number 1 uyiqambe ukuthi izoba ubani? uJesu. A unique mission. It wasn't just a unique birth, but it was a unique mission. Lalela nasebuthongweni uJoseph uyatshela uJoseph uzoqanjwa nguwe. Wena uzomtamba igama lakhe kuzoba uJesu igama lakhe. Abantwana baka-Israyeli banabangena ekudingisweni babekhuluma isiHebheru oMose nabo Abraham. Bathi nabahamba bangena ekudingisweni ngokona phambi kaNkulunkulu yalahleka le language. Nabefika eBabylon they had to learn Greek. Nabefunda isiGreek yalahleka ilanguage yabo yeHebheru. Na ilahleka ilanguage yeHebheru. When they read the prophets of Isaiah 99, they had to translate them to Greek because the generation esekhona ikwazi ukufunda lizwi kaNkulunkulu. So bangekho. Nalithi igama lakhe longuJesu, that is the Greek name. Kodwa ngesiHebheru uYeshua. And makuthiwa Yeshua, leli gama elithi Yoshua elingafani namanye amagama. Babekhona abantu. Nalithi Yeshua ekugcineni yezwa it stands for the igama kaNkulunkulu uMose abamtshela lona mhla aseHoreb athi uNkulunkulu nguye. He was saying nguYahweh. Malithi Yeshua lisho ukuthi Yahweh. The name is unique in itself. Jesus. The identity yakhe waziwa ngaye akaziwe nje njengomfana nje ozele. Kodwa identity yakhe ivele ezulwini. You are not just Abraham, you are not just David, you are Yeshua. Ngoba igama lakho liqhamuka enkabeni yokuthatha uNkulunkulu usobiza legama la uqhamuka khona. UYahweh, you are the God Almighty. Hallelujah. It was representative of that. Kodwa lalela he was on a unique mission. Lithi leli sikaNkulunkulu uzosindisa abantwana baka-Israyeli. You have come here to be a redeemer. Now, khuluma
to his identity. It also pointed to nature yakhe ukuthi yena unguNkulunkulu. Lendlule lapho, this name was not just unique. Kodwa yambula the executor yale mission ezeleyo because he is Yahweh. Ukuzala kwakhe kwakhombisa the one who will execute this salvation. UNkulunkulu uqobo lakhe, igama lakhe layisho lokho. Kodwa lithi igama lakhe lizoba uJesu. Uzawusindisa abantu ezonweni zabo. It was Christ. Ngoba ugcina wonke umyalo kaNkulunkulu awugcinela abantu bakhe. Wawugcina wonke umyalo ugcinela abantu bakhe. Ngiko when the day of atonement came eGolgotha, akuzange kwema oMaria naboMateyu nanani, kwema uJesu yedwa. Wangena esikhaleni as the substitute. Njengomhlengi bevelelekile elindelini. Inkosi ngesikhathi saSolomon umbuso uhlukene ngaphakathi, the south and the north. Esouth kwakunani, but there were all the 10 tribes esouth khona le onke bekeleni ebusa inkosi ubani uPhekha. Enzansi lena umbuso wawuhlukene unoBenjamin khona lapha. Meno Benjamin enoJuda, umbuso wakaJuda. Kuthiwa lokho umbuso wakaIsrael, lona umbuso wakaJuda. Isizwe saNkulunkulu sihlukene phakathi. Lesizwe esilenga phezulu zahlangana nama-Asariya. Elizwe namuhla kuthiwa iSiriya yahlasela kaIsrael yinto endala. Inkosi uAhazi wayeyinkosi ekhohlakele ngendlela yamalisayo, ibusa uJuda phansi. Ngale ndlela ebikhohlakale ngayo ikhonza isithixo uMolek. Wathatha ingane yakhe, izibulo lakhe lokuqala, wahamba walenza umhlatshelo phambi kwesithixo. Ulaka kaNkulunkulu lavuka lema ngeenyawo uNkulunkulu efuna ukubadla ebacede. Wakwenzeka abafowabo le-Israyeli uhlukene, isizwe saNkulunkulu sihlukene. Laba bahlangana nama-Asariya bathi asambeni siyombulala Benjamin naJuda enzansi. Ezwile lamazwi waqhaqhazela ilizwi laNkulunkulu, waqhaqhazela njengesihlahla selushwa umoya enovalo lengaphakathi ukuthi nawe uNkulunkulu ezomceda emceda ngabafowabo le. Ilizwi laNkulunkulu waya kuma-Asiriya, hayi kuSiriya. Ma-Asiriya awusekho lo mbuso uNkulunkulu wawuceda ngawo. Waya kuma-Asiriya. He went into alliance with them. He went into a league in them. Wangenela baba munye. Wathatha ithixo, wathatha lengcebo yonke yasethempelini laNkulunkulu wayixoxa yonke, akhombisa ukuthi ubambisene nama-Asiriya. Wahamba wayifaka kuphi ethempelini leyithixo wayifaka khona. Nesendleleni ebuya khona uzwile ukuthi abafowabo bafuna ukumbulala. Ilizwi laNkulunkulu nasendleleni nakafika wethumela uNkulunkulu Isaya nendodana yakhe. Wathi hamba uhlangabeze inkosi uAhazi. Neyihlangabeze inkosi uAhazi. Uyamtshela ungesabi Ahazi, nilawa ngeke beze bekucede. Ahazi wangayikhola le nto leyo, uthi ungesabi. Wathi uNkulunkulu Ahazi, ngicele noma ngabe yini, noma ingafana nokujula kwethuna kuyaphansi emhlabathini, noma ingafana nobude bezulu kuyaphezulu, ngizokwenzela lokho. Ngicele noma ngabe yini. Kodwa Ahazi angeke ngayilinda inkosi. Engakusho lokho ngenhliziyo elungile, akusho lokho ngenkohlakalo wayikhohlakele. After usho kanje uJehova sebawo noma wena ekhohlakaleni bakho uwehluleka ngisho ukucela senithi manje cela noma ngabe noma so lalela, mina I will show you a miracle ezokukhombisa ukuthi angeke baze bakucede labantu. Ngizokwenza a miracle uze ukuthi ukhona ukuthi into ngizoyenza. I will do the miracle. Lithi Isaiah chapter number 7 verse 14, awesifazane uzozala indodana. That was the miracle ebekhuluma ngayo.
Asifundeni ngomfundisi. Isaiah chapter number 7 verse number 14. Chapter 7. Yes. Verse 14. Funda verse 10. uJehova waqhubeka ukukhuluma no-Ahazi wathi, zicelele izibonakaliso kuJehova uNkulunkulu wakho, kujule endaweni yabafileyo noma uphakeme phezulu. Kepha u-Ahazi wathi, angikucela futhi angikumlinga uJehova. Wayesethi, ake uzwe wena ndlu kaDavide, uncane kuwe ukukhathaza abantu, ukuze nimkhathaze noNkulunkulu wami futhi na. Ngalokho inkosi uqobo iyakukunika isibonakaliso. Bheka, intombi iyakukhulelwa, izale indodana, ibize igama layo ngokuthi Immanuel. Lalela, nasi iyenzo yenza ukukhombisa ukuthi ngeke baze bamqede Israel. Hallelujah. Intombazane izozala lengane, oyibiza igama layo ukuthi Immanuel. Igama esihlangene is a compound word, esihlangene. Imani kusho ukuthi together sikanye kanye. Elegcine kusho ukuthi uNkulunkulu. Kanye igama lithi uNkulunkulu kanye kanye nathi. Nangi iyenzo yenza esibona intombazane Bethlehem izozala owesifazane khule engahlangananga nendoda. That is the miracle. Oh, hallelujah. Athi uzoyenza uzokhuleka kahlangananga nendoda. Ukuze mina ifo zami uNkulunkulu zibe kuze benguna phakathi. To prove myself what I can do noma ngayini. uNkulunkulu owanjalo noma ngamcela le impossible uNkulunkulu amkhona ukuthi uzowenza. Oh, Jesus. Anginabo ngoba ngicela. You think it is impossible? Nkosi. You think it is impossible? Kodwa uNkulunkulu uzowenza nasi sibonakaliso. Lalela angeke lalela abantwana bakaIsrael bahamba noNkulunkulu insika yefa insika yomlilo behamba nalo edwala behamba naye ezinto eziningi kodwa manje bekuzama nawo uMesiya akayena umuntu ebehekabe hamba kanye nabo akahambanga kanye noIsrael akahambanga namakholo kodwa bahlala ngaphakathi makholwa lisho nabo negama labo ukuthi Immanuel angeke nje ehambe kanye nabo abe umngane wabo ehambe kanye nabo kodwa bazoba into eyodwa kanye nabo bonke abakholwa inkosi uJesu. Oh, hallelujah. Mateo is writing kuze ukuthi labantu bekholwa ukuthi lona indodana kaNkulunkulu sesiphelele isikhathi sokubuka insika yefa ihamba lapha sesiphelele isikhathi sokubona namadwala sesiphelele isikhathi sokuphakanyiswa kwenyobehlane sesiphelele isikhathi samanzi agobhoza sesikhathi manje sa-Immanuel isikhathi saNkulunkulu uThebeleke uhlanga phakathi kwethu uyehla ehlale kanye nathi. Hallelujah. Bonke abakholwa uNkulunkulu ongesabi ukuthi uzombuza. Uyabona abantwana bakaIsrael bebenabebuza bebatshela abantwana uNkulunkulu manje simbonile enza loba sambona enza la uNkulunkulu esikhathi simbonile enzani uNkulunkulu esithi uphila phakathi kithi. Jesus. Hallelujah. Inkosi kahlehle inyovana njengoba abantwana bakaIsrael benza. Sinento engcono kunabo, sizalelwe umsindisi. Sinento engcono kakhulu nayo. So vulnerable uzalwa abe ingane, uyabona kuzalwe ingane. Akekho umuntu osaba ukuphatha ingane. Uyabona mhlambe sonke singasaba ukuzochebula naku sinqobile. Kodwa ingane ithi ihambela wonke umuntu efuna ukubamba ngesandla. Sizalela ingane, ingane ingumsindisi. It is vulnerable. Ifuleleke bonke abantu athi John noma ngangubani okholwayo noma ngangubani. Hallelujah. Ifuleleke. Jesus. Uhleli njani na Jesu? Oh, Nkosi. Awungena esonweni ungena kanye naye. Ayichaza kahle. Mawungena esonweni ungena kanye naye. Nawuqamba amanga umhudula ngenyawo ungene naye emangweni. Mawuba nomono umbamba ngesandla umhudule enkani ungene naye. Mawunamagqubu umbamba ngesandla uthi ngingena kanye nawe ngoba wena naKristu you are identical.
ugodla neyishumi ugodle kanye naye ekhona embhekile uthi ngeke ngikhishe ela eduze kwakho uhlule ukuthathelele khona la eceleni kwakho esibheke emehlweni ubheke emehlweni uthi yebo ngiyambona yebo umesiya kodwa mina nginkulunkulu wempilo yakho sengizokutshela yona Jebo mfuma ngemlomo phambi kwabazali bethu ngone inkosi yamakhosi izenzo zami zithi awuyena uMesiya sizalele into engcono umsindisi he is there to conquer your weaknesses he is there ngekazalele enyameni he is there to conquer yonke into ekuhlulayo zonke izona ezikuhlulayo noma ngayimehle he is there to conquer it ekanye nawe ukunqoba kwakho ukunqoba kwakhe akasoze wayemosha ka-Israyeli akasoze wamosha inkosi yamakhosi kanjalo nawe sikithona sokunqoba kanjalo kukho ubuthakathaka zokunqoba kanjalo sikithime sokunqoba ngoba kasisoze wamosha salele into engcono kulezinto futhi sesiphelele isikhathi sakho Baba wethu sezulwini siyabonga izwi lakho liyaphila siyalamukela uNkulunkulu ngokubonga umsebenzi ongakho owawuhlela mandulo sibonga dela ukuthatha ubaba the Father sends the Son the Holy Spirit convicts abesiyangena moya kaNkulunkulu uhlalela ngaphakathi kwethu bakha amadokodo ka-Israyeli bengaqondi ukuthi kunedokodo elivela ezulwini ezothabatha isimo somuntu ngowesifazane to live amongst his people abone ukuhlupheka kwabantu bakhe bathi bengenyuka eJerusalem kwakha